Sanibonani angibingelele namukele le channel eMaswidi Production okubingelelayo umxolisi umfana kadlomo uzala phansi le enkane manje semnyama ngabe ke uyaqala ufale channel ngicela ngizele iqiniso ukuthi uyacofa subscribe ngaqala ubale video ushaye like bese ke uyakhomenta ke kulolu daba kanza kwethu ngaphambi kokuthi ke ngiqale video namhlanje ngicela ukuthi nje ngi-address lolu daba ngisho ukuthi ngiyacela ukuthi ke mawukuthi kuyenzeka ngelinye ilanga poste i-video yami oyithathela ku YouTube ngiyacela ukuthi mangabe uyiposta kwenye indawo kwenye i-platform ufike umention usho ukuthi ke ngithathe kwiMaswidi Production mangabe ukuthi uyamention mawushaya u-@ lapha uthi Maswidi Production kuthi TikTok ngizovela mawushaya ku Facebook uthi @Maswidi Production ngizovela ngoba sikhona ngale ku TikTok sikhona futhi na Facebook ngegama elifanayo Maswidi Production ubizolokuya kwenzeka nje sabona ke i-video lesipostile mayelana noSiso Sespa ipostwe umama uMdlunkulu ke lapha ku TikTok esingamazi naye mhlambe nje in 10 hours le video ebesikade ke isino 500,000 nama views inama likes awu 15,000 awucabanga igain engaka ke akayenzile kodwa kangimention ngandawo ubethwa nje mhlawumbe mention igama lami ukuthi uyithole kuphi noma wafaka i-link mhlambe nangabe khona ke akangisize ngakho ke kwalapha kwa YouTube kodwa ke asikho lapha ngaphambi ukuthi ngichithe isikhathi nje angene ke odabeni ke lonamhlanje udaba lonamhlanje iyona into ke eyasihlanganisa ke kule channel eMaswidi Production iyona into ke esaqala ngayo iyona into ke eyasakha mina nawe ukuthi sigcine sesila namhlanje futhi ke i-video namhlanje ile video ke siyayisibize ke ngama updates maskandi lapha khona ke suke senza khona ama updates ukuthi yini ke qhubeka endimeni imaphi ama-album azayo bapha bacela bakhiphile ngicela nje ukuthi ke ngiqale ngilando number 1 ubaba ke Ithwasa leKhansela likhiphile ke bafethu ke i-album yalo hayisuka uyibhonyile ingoma lo yababa uyibhonye ngendlela eyisimanga mayethi uthatha ihlwathi kanti akazi ukuthi usiyahamba bethatha ihlwathi kanti akazi ukuthi akasabuyi uthatha ihlwathi sandlu sangona phakathi ingoma zakhe ke iphumile ke sezikhona ke la ku YouTube zikhona ku Spotify zikhona yonke indawo la ngayifisa khona ngibani nomlalela abafowethu nimkhombise ke isupport umculi ke wesibili ngiza naye Mjolisi ke bafana madoda baba ka Enzo uyeza kuba ka Enzo bafowethu khona le ngoma yakhe le nginokuyibona ngazi uma yakhe kodwa ngasole ngathi yakhe etrendayo ke ku TikTok ku Facebook ethi umngamuse ngalile ethi nje umngamuse ngalile udonsa ngathi udonsa lo shunwa le emzimkhulu abuye ngathi ujikisela khona la kobheka umuzi kodwa ke asazi album yakhe iyaphuma ke mhla ka 14 ka February 2024 nayo ke wenza iqiniseko ukuthi ke uyayidownloada uyayistreama konke lokho ayisiyamazi namfana akaze kayigeja ke ingoma bese ke ngilandela ngubani ngoMenzi kanza kwethu uMenzi ke uzokhipha sathembisa ukuthi Menzi khani YouTube channel yakho Menzi khani Facebook wakho Menzi zimele wena Menzi khani TikTok wakho Menzi ingoma zakho zifakele wena ku YouTube ku Spotify mfana usizokwenza ke lokho nangempela fana nokuthi uMenzi uzoqala ku clean slate uzoqala from zero from scratch ngumculo so uzoyidinga kakhulu ke isupport yethu kuyaphambili nje ukuthi akwazi ukuthi asimame ukuthi akwazi ukuthi aphaphame njengoba ezokhipha EP khona uzokwazi ukuthi nangelilanga aphinde futhi ke akhiphe i-album siyamazi ukuthi uMenzi ingoma akazi ayigeje khona nje ingoma ke yaseyiphutshuzile lapho khona asho khona ukuthi ke anginayo baba wengane ingane nobaba wayo ungahamba utshela abantu ukuthi ubani ungahamba utshela abantu ukuthi ubaba wengane yakho cha ingane enobaba wena awunayo baba wengane ingoma zakhe ke naye ziyeza ke ngiyacabanga ukuthi ke siza ngazo ke naye ke i14 ke zika February kuba kuhle ukuthi ngempela simeseke uMenzi ngoba kuloko cha uphethe inkunzi ngempela ingoma nje ezimbili uhamba ke noNtencane bese kuthi kwenye ingoma ahambe ke neNkosyamagcokama kanye ke noSomcimbi amaciko kuphela ngiyacabanga ukuthi ke omunye khona ngiyacabanga ngathi ufihla isikhwele sengikhohliwe kodwa kunasiqiniseko ngiyacabanga ukuthi kuyavela emva kwami yeza ke album yakhe kuMenzi ugogothi ungayo washo leGcokama elisha bese ke siza ke number 4 okuNtencane ngaza kwethu umsebenzi kaNtencane ngokubheka kwami ngathi into esizoze siyithole late mhlambe from June kuyale cause ke last year uzokhumbula ukuthi wayikhiphe ngoMarch reason being ngobani kwakwenzekile ukuthi ke ngo2022 akakazwanga ukuthi akhiphe ngoNovember ngenxa ukuthi wathi sezokhipha umsebenzi wakhe esasebenza ngomsebenzi wakhe waba nenkingo yephimba lephimbo ukuthi akakwazi ukusebenza kanti futhi kwaphinde ke washona uma wakhe ke wagcina sepostpone album yakhe waze wayikhipha ngoMarch emva kwalapho ke kube siyamba odokotela ke bafike bathola ukuthi unenkinga la emphinjeni yakhumbula ukuthi uNtencane wakwagula ke nabo uSminoff behlekisa ngaye lapha kwaze ngasuka imbi nje encane kodwa yaphinde ke yadlula ke ngoba phela insizwe ayisabanza yahloniphana kusho ukuthi ke uNtencane ke ushilo wathi cha usasenenkinga ephinjweni lakhe njengamanje usahamba odokotela kodwa ubone ngathi uyalulama
ngoba ukwazile ukuthi aculeke lapha nengomeni kaMenzi engomeni phela esu2. So uyacabanga ukuthi ke umsebenzi uzoza maduze nje. Yiyo ke ivideo ke yama updates ke asekhona ke le njengamanje. Ngiyacela ukuthi ke ucuphe le channel wenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe, ucofa notification button khona uzothola ukuthi ke yini ke eqhubekayo njengamanje. Ngiyabonga.